Sanibona, ngiyathemba niyaphila. Siphinde sibonane futhi ku-part 4 where sisadila nge-momentum and impulse. So kwi-video engaphambilini sidile with the conservation of linear momentum, sabona ukuthi kwenzakalani if sinama-collision kanjalo kanjalo kanjalo. Ngithi yabo? Okay. So manje-ke sizoqala sikhulume ngenye i-concept entsha yakhona khona lana kwi-momentum. Which is conservation of sorry, nakusengingaphambili ngokwama-lesson. Sizodila nge-elasticity of collisions. Okay, so masikhuluma nge-elasticity of collisions, i-collision yakho uma i-elastic, so kuyi-collision where no energy is lost. Yes. So masithi collision no energy is lost, sisuke sobhala into kanje: total kinetic energy before will equal to total kinetic energy after. By the way, look, before no after, so njalo sisakhuluma ngama-collision ethu. Yes. So it's a collision where no energy is lost. Like ngitshele mhlawumbe example yabo, asitheni nazi imoto ziyashayisana. Okay, ziyashayisana. Kodwa if i-collision yazo i-elastic, suke ngeke kulahleke energy, suthi no energy will be lost in the form of sound. Mhlawumbe akho sound ezophuma kulokhuzana kuleyo collision leyo, noma akho sound of mlilo kanjalo kanjalo, akho mlilo ozoqhamuka kuleyo collision. Leyo collision ke isuke i-elastic, and siveza ngayo le ndlela le ngiqeda kuyibhala la, i-elastic collision. So i-elastic collision siyithola iba kanje. So lo meleni elastic collision. Uma sine inelastic collision, so inelastic collision, that's where the total kinetic energy before a collision is not equal to a total kinetic energy after a collision. Shuthi collision yakho uma inelastic isuke total energy kahle kahle isuke ngeke ilingana. So le inelastic collision. Yabo? Mele ukwazi-ke lezi zinto zezimelini. Okay, by the way, uzoyinikwa futhi i-formula ye-kinetic energy ukuthi i-kinetic energy will equal to half mv squared. Ngithi yabo? Okay, asenze an example. Asibuyise yona le example esekuqaleni yabo. Nansi yabo. Ngifuna sibuyise yona siqhubeke ngayo. Okay, so now go example 3. Buka, you're gonna use the same example. Kodwa usuthini umbuzo wakho? Uthi, is this collision elastic or inelastic? Give a reason for
your answer. And then umbuzo wakho mhlawumbe ube 5 marks. Ngicela ukutshengisa lo 5 marks ukuthi ulahle kangakanani. So siqale siwuphendule. So uphendula ngepeni elibovu. Buka lana. So engithi mina ngitheni kwena? Ngithena if i-collision i-elastic suke izo say illustrator kanje. Ngithi yabo. Kodwa uma i-inelastic so illustrator kanje. Ngithi yabo. So uma wena bekubuza umbuzo ukuthi is this collision elastic or inelastic, ungaveli uqhamuke wena usuzobhala le equation mase uyayisolve. Cha. Kunalokho wena kumele wenze njani? It's either uprove either one of these two. Uyabo? So senza kanjena ke. Sizothini? Fanele siqale sithole i-total kinetic energy before. Shuthi mase total kinetic energy before. Shuthi phela angithi yakhumbula ngitheni kwena ngithe ngikhuluma ngo-total so ngizo-adda. So shuthi ngizo-adda i-kinetic energy ka-A neka block B. So i-kinetic energy yethu i-kinetic energy ka-A plus i-kinetic energy ka-B. Konke nini? Before i-collision. Right. I-formula i-kinetic energy ngiqeda ukunika nje ngasenhle. You half mass ka-A velocity ka-A squared. Ngalingi khohlelo ya squared baningi bewukhohlwa. Half mass ka-B velocity ka-B squared. Konke nini? Before ba collide. Yabo? Siqhubekeni ke. So sesimaleke manje sisathethe sama values ethu. Sisaphinda the same thing njengasekuqaleni. Uyezwa? Fanele ngithini? Ama steps ami okusolve angilingi ngwakhohlwa. Athini ama steps ami okusolve? Steps sokuqala is diagram. Esesibili is data. Esesithathu direction. Nakho. Ngiyabo? So steps sokuqala was i-diagram. Diagram sisibhalile. Oh, and by the way phela ngithi yakhumbula ukuthi give it ngaphambi kwale bese sicalculate le velocity ukuthi biboba 1,33 to the right. Ibe 1,33 to the right. Okay. Buka. Ngenza itafula lami la eceleni. Ayithi step sokuqala was i-diagram, sengina i-diagram. Esesibili i-data. Ngifuna ngizobhala i-data yami. Ngala ngizobhaleka i-block A, ngala ngizobhaleka block B. Ngithe mina ngifuna into ezintathu. Ngifuna i-mass, ngifuna i-initial velocity, ngifuna i-final velocity. Nangapha ku B same thing, it's mass, initial velocity, final velocity. Nakha. Okay, sengizalana ke i-mass ka A ibe ubani? Ibe u10. Mass ka B ibe u20. Initial velocity was u4 to the right. Initial velocity ka B was u0. Initial velocity ka no. Initial velocity ka lo. Yabo ukuthi kulula kanjani wenza amaphutha. So be very very careful. Initial velocity ka B ibe u0. Then final velocity ka A was 1. Final velocity ka B was 1,33. Alright, buka lana ke. Asicalculate. Ngifuna ucalculate i-total kinetic energy ka before i-collision. So shuthi mina mangithi before wena lapho ekhanda lakho kumele click ukuthini so sikhuluma ngo initial velocity. So angicalculate ke. Ngizothini? Ngizothi half mass ka A ewu10. By the way, yonke into sengiyitapuna la etafuleni angisanandaba sidalo nelokhuzane mina ne statement because i-statement se-physics siba side and njengoba siba side siyadata kalula. Mase mina sengine data yami la eceleni sengiqedile sengizothatha nje kuyona. Mass ka A u10. Initial velocity ka A was 4 squared plus half mass ka B u20. Initial velocity ka B u0 squared. Ngithabo sesiqedile. Faka i-calculator la. Siyazi lo ngala u0. Then la sizoba no 16 times 5. Mungayifaka nje lento leyo i-calculator njengoba nje inje sizothola i-answer efanayo. And isithole i-answer ka 80.
Ngiyabo sho kahle kahle la 8. By the way, kinetic energy is always measured in joules. Ngiyabo. All right. So sesinayo ini kinetic energy ya before. Ngifuna ukubona ukuthi ya after ke ngabe iyafana noma ayifani. Iyona nto leyo ke ezongitshela ukuthi collision yami it's either elastic noma inelastic. So njengamanje ke angize ngizocalculate kinetic energy ka after collision. So kinetic energy ka after will equal to kinetic energy ka A plus kinetic energy ka B konke after collision. That will equal to formula kinetic energy, it's half mv squared, half mass ka A, velocity ka A squared, plus half mass ka B ne velocity ka B squared. Ngiyabo after a collision. Buka sengizothini ke manje singa substitute ama values ami same values lawa lapha netafuleni lami nanti itafula lami la. Yabo? Buka. So sengizothi mina half imass ka A yuba u10. Initial value final velocity angithi phela seku after collision manje ibu 1 squared plus half imass ka B ibu 20. Final velocity ka B was 1,33 all squared. Ngiyabo. So wena usuza kwi calculator yakho usuyifaka yonke lento njengoba injalo. Lo ngapha kuzoba 5 plus okay sizoba 1.33 squared same times no 10. Half of 20 is 10. Siphuma no 17,689. Themba sandawonye, which will equal to 22,689 joules. By the way, energy is scalar, shutha ayinayo ini i-direction. So ngibona ukuthini ke buka la. Asiqhathanise lama values lawo mabili. Uzothatha ukubheka ukuthi lama values lawo mabili awafani. Angithi yabo? Are not equal. So leyo nto le isitshelani? Isitshela ukuthi sho njoba lama values engafani asupporta yipi? Asupporta ba? Asupporta lo. Ngithi yabo? So since ama values ethu engafani sesingakwazi ukuconclude sithini? Sizothi kinetic energy before collision does not equal kinetic energy after collision. Therefore, collision is inelastic. Usoqedile. Into nje esimple kanjalo, awudingi ukuthi size sicomplicate siyalena lena le. Into nje esimple njengoba siqeda kwenza. Ngithi yabo? Buka omunye umuntu ubengenza iphutha elikanje. Ubengathi eqala la athini? Mhlambe angithatha ukuthi usaqala ukwenza isibalo sethu athi kinetic energy before equals kinetic energy after. Masenze njani ke? Mayisevele aqhubeke nje kahle kahle nesibalo aqhubeke agcine efika mhlambe kule final answer yokuthini kinetic energy ya before u 8 equals kinetic energy ubani? Oh 22,689. Mhlambe eqhamuke sethi kanje lo muntu lo ubezoliluza leli mark. Why? Because phela shuthi kahle kahle yena uqale ngokuthi asho ukuthi lama kinetic energy ayafana ebe engafani. So lo muntu lo uzowaluza ama marks. Indlela eziningi nje lezo zokuluza ama mark isidingo singekho. Sazowenza nezinye izibonelo guys, sisenza ama past paper ubone umehluko wani wazo zona lezi izibalo lezi. Kodwa ke for i video yanamhlanje
Siyabonga. Sisazovula ama online classes. So othanda ukujoyina angajoyina, sizobe sifundisa i-maths, i-physics kanye ne-accounting. So please like and subscribe. Nisiseke nje bafowethu khona sokwazi ukuqhubeka sisebenzisane ndawonye. Ngiyabonga.